Abantu bake balisuwele nje unakani. Uthi uzongena ebuhleni. Akho mfana yini lapha ebuhleni? Uqoshwe yini kini? Siyahlupha thina abantu abasha baba sithatheka kalula sokuthathekile. Hayi ukuthi bebengazi ukuthi mina kufanele ngibe khona emva kwababa bebazi kahle. Kodwa phela iqiniso kungeya. Kodwa ungeya sebeyobona umqansa babe uqwala ukuthi mkhulu kakhulu. Abasangeni ngani manje ngoba sila endabeni babefuna ungena uma usungena ezofa ukutholeni abantu bakithi bahlula ubala abanye ubezwe bafuna ubhoko abanye bafuna izitsha awazi thina ufuna umuntu emhlabeni ufuna ubhoko ufuna izitsha uzozenzani izitsha lona ubhoko uyalazi uzolenzani lona ubhoko ngoba nalo ubhoko luyinduku nje esebenza ngoba lo oyiphethe enamandla ukuyisebenzisa obheka abantu mabesosizini bake baba ngisho uhola izitsha ungaba ngihola izitsha isikhundla sini leso ngiyabonga njalo ubantu ababili lapha mhla ngikabiyela hayi ngoba ngiyivubela kodwa phela umngcwele beyavikelwa namagugu ayavikelwa uyabona la khona ibhamu zamasosha ezinkulu uyakungena kuvinjwe nje ngeinto ezinkulu kabi abasesangweni baphethe ibhamu ezinkulu ngaphezulu kwalezi ezifihliwe manje ke nomngcwele ke lobu namagugu asebuhleni awenu yini nefanele wavikele ningavumi thiwa amagwala angena ezulwini nikwazi lokho ayangena amagwala ezulwini ngoba noma usungenile ezulwini qhamuka isikhuba sithi phumba namfana ngene mina bese uyaphuma ezulwini esikogweni ngoba uyigwala inyanga yezolile sengiwubasile emina ubona uvutha kakhulu kunaqala ke manje ngoba abantu bawuthatha ke ikhunyana nezimbala bawuse Bloemfontein ubuye Bloemfontein uvuthe ebheke kunaqala kodwa nani maNazaretha nibuye ningiphamise kakhulu yazi labantu batshodile bonke abantu abahoshembe uloshembe oyimina nje uphakeme kulezi insuku noma ngilele noma ngivuka noma ngabe ngiyaphupha angikholwa ukuthi khona umuntu onengqondo esile ongafuni ukuyongena emzini wasebuhleni umuzi wendoda lo waya
akukona ehostela lapha. Losuka ngenirentisa ngabe nizoganga lapha ebuhleni. Wa-100 nihlala free. Ukuze niwazi khona umthetho uzovela ngenirentisa. Wona yahleka. Wona bonke lento ngikhuluma ngiyazi. Idina. Uyabona umuntu ufike ahluphe. Angaboni ukuthi uhlupha nje kuhlupheka yena. Uyazi ukuthi impukane ayifuni ukuhlala entweni emnyama ngoba nayo emnyama ifuna into emhlophe lezo ufike ingcolisa. Ngoba inhloso yempukane mayohlala entweni isuke ifuna ukuyingcolisa. Manje wena mawuthi ufuna ukuyohlala ebuhleni uyokwenzani ebuhleni? Make wangena wena ebuhleni uyohamba umngcwele. Ingilosi zasebuhleni zophaphana nawe. Ngoba awunayo ingilosi. Awunabo umngcwele. Futhi kulonyaka amaNazaretha ngendlela enihlupheke ngayo. Hayi sihluphekile. Ulonyaka sihlupheke kakhulu ulonyaka. Sihlale sihlupheka ngangahlupheka. Into yazi yangithuma kule ndaba ikona ukuhlupheka. Njengoba babamkhulu wahlupheka efuna le ntaba inhlakazi. Mayiseyitholile abantu sebeyisileli kuyona sebedlala ngayo. Base bethatha mina bangibeka emsileni bathi sizohamba ngama games asesikwenza lokho. Base beqala bengena bedidelana kwagcina mina. Kwasekhunywa ukuthi hayi ngonyaka oza ngalo wanyaka oqala mina abaphinde bangiphindisele emsilini. Ngoba ke inhlangakazi iqinisweni engasahlambulukile engasangifanele mina. Kuba bebengisekuqaleni yayizohlambuluka. Manje ke ngoba babengasangidingi mina naye ingasahlambulukile. Kwase kufanele mina ngihambe. Ayikho nje ezala izohlola amabhumu. Thina siyifuyi nje singamaNazaretha. Inhlangakazi iqale igijima nje aqala ngangena uShembe. Ushembe segijima phezulu kwenyawo zenja. Ngakho ke le nto abakade ukuhlambuluka kwaphela kuyona. Lo mngcwele kade baphela kuyona umngcwele bula. Hayi sithi akule game besikhona impela besithi siza ubhubhisa umuzwa wasebuhleni. Ngifundela lapho amahubo 3 verse 1 chapter 2 uye 3 na 4. Izitha zami ziningi. Uyazi mina ngangazi ukuthi nginezitha. Ngangihleka nawo wonke umuntu. Kanti bangihlekisa endlini nabantu. Kodwa umuntu uyambona ebunzini lakhe maye uthando lakhe lwakho lungekho kuyena. Bese ubheka phansi. Ungamnaki ngoba kunaka umuntu uyakusiza ngalutho. Mina bengiye eThempelini. Bayangazi ngisho umpanza bale painter bayangazi. Kodwa khona ngeinsizwa abakhala ngazo bathi awule insizwa kufanele ngabe iqale ukhetha inkosi. Kuba asikazibona ngisho eThempelini. Ungcono noNyazi besilibona ngene eThempelini.
Iqiniso hayi ngoba sibanga ubuholi weManazaretha sibanga ifa la baba uThingo. Hayi ubuholi. Ngeke uhole yini uhlelekini? Ufuna uzohola ebuhleni. Kanti yena baba uThingo lona wayengenalo uthweni olukhona emva kwakhe uzosuwakini uzobanga ifa lakhe nje. Awusho baba usitholile. Ba. Awu Jehova. Ziningi izitha zami. Awu Jehova ziningi izitha zami. Baningi abangivukelayo. Ngiyabonga baba Gwenza kade ngagcina. Kuyangijabulisa kuyangithokozisa nje ukuzwa izwi lakho likhuluma esontweni ngikubona usaphila inkosi izikuphilisa ikubusisa. Qhubeka baba. Kepha wena Jehova uyisihlangu kimi. Baningi abangivukelayo kepha wena Jehova uyisihlangu kimi. Udumo lwami nokuphakamisa ikhanda lami. Uludumo lwami nokuphakamisa ikhanda lami. Ba. Shana 4. Ba. Ngezwi lami ngiyakhala kuJehova yena uyangiphendula. Ngezwi lami ngiyakhala kuJehova yena uyangiphendula. Esentabeni yakhe engcwele. Esentabeni yakhe engcwele yona le ekhenana. Nkosi ngibusisa. La madoda ayizama ukuyobhubhisa umuzi wasePlanet ayongena kuona. Iwona ayizitha kimi. Mina ngisona isitha sanombani kumuntu. Uyena bayisitha kimi. Baningi futhi nala kunina bakhona. Sihamba nabo bayizitha kimi. Abanye babegula babika kumina kodwa bayizitha kimi. Uzubone ukuthi umuntu hayi isiphukuphuku incwadi engafundeki. Uyabona nje sila kule ntaba. Azange kube lula ukuza kwethu kule ntaba. Mina ke anginaso isikhathi sokubheda. Mawubhale ephepheni ubhala kabi ngami nami ngizokuphendula anginaso isikhathi angisona isilima mina. Uyazi ukuthi indaba ethi angisona isilima. Ingoba kusuka nina la niyobhala kabi ngami ephepheni. Bese uzofunwa lo muntu athi ukhona lapha phakathi kwenu. Silo sikhomba abantu bele ukuthi adibhalwa yini na lento. Sengavele ngathi mina ngokudla noma kubaba noma kubanda hayi umfudumeza ayikho into engizoyenza. Ngoba lobu umNazaretha nalobu shembe lobu bukumina awuzi ukungiphuca bona. Ngokuphilisa abantu lokumina mangase ngihambe nje emhlabeni ngeke kubaphilisa. Noma ngabe uyathanda ubaphilisa ungathanda uzokushona ingane wena. Ngoba unawo lamandla. Lento yadoshwa kudala. Yasibekwa. Hayi nina basemhlabeni manizakhela imbulungu leni ibumba. Kodwa ingane ethi imvula bese iyabhidlika. Nabantwana bakwaIsrayeli bazakhela ithole legolide. Kodwa zange lize likhulume nakanye. Babe khuluma kulona baze bakhala inyembe zithulele nje ngoba phela yithole legolide into engenamphefumulo. Nabo ke nabakithi sebeqalile ukuyibumbela. Hayi izinto ziyahlekisa emhlabeni mawubuka izinto.
hayi nami ngoba ngiyincoma madoda ngeke ngibone nami ukuthi mangiphuma egcekeni ngibona abantu yabona mina mangiphuma egcekeni angiphumi ngiyaphuma ayake ngiphume ngithumele abafana bakithi kahle ukuthi hey phumani madoda nomemeza abantu bazonikela cha bayayizela abantu ngoba bayazi bazothulani manje ngaze ngikhipha umuntu engathi sesitolo sendiya yonke into le emhlabeni inesabelo umuntu wabelwe lokhu nalokhu ungakufuni ukubela omunye ngoba ngeke kwakusiza ngalutho yabona-ke khona abantu kade besihlupha la kuba behluphi bethu kodwa ngibone kahle mina hayi akekho umuntu ongithandayo wakwethu ngihambela ngedwa nje ngibone iy'nhlaka uma sekuthiwa seyihlangane zonke eBloemfontein ziyobethela lo Jesu oyimina hayi angibethelwa ngayipikili mina babuya nazo iy'pikili bey'phethe namanje ngisame phambi kwabo imina engiphethe leli bandla omunye uthi uzongibopha ema esengibophile kophela into ngushembe umuntu kwasukele usizi lule emgaqweni athi kham la uma selumfica omunye wahamba ade ngidelela kodwa sesaba ukuza kumina ezocela into ethelele waze wabe emhlabeni engasaboni sedozwe ingane ngezandla engasaboni emehlweni wayephethe isiteji samaphoyisa emthebheni umngane oGibson eqala ukungidelela engangazi angiyona phela insangu mina akudlalelwa la kumina angiyona udolo wedwe mina esefisa ukuthi atshele lamaphoyisa asebenza nawo emshebeni ngicela ningiphelezele ngiyocela into ethelele onyazini maye wacele ngayizolo ngakusasa uvalekile umlomo asafuna ukukhuluma kunendoda ke la limbi imbuka eliphuma ekhaya ngoba eliyahlupha kunendoda la ekade iphatha into yababa yona ehlupha kakhulu angifuni ukusho isibongo sayo ayiyona ehlupha kakhulu yona imibelesele ithi akeke sizwe la ekhenana yabona umuntu uma esedidekile engasazi ukuthi ufunani uthi uma ukhuluma ngekhenani athi ngeke niye lapha ekhenani nathi ikhenani yethu akayazi le khenani lodwa le yabo hayi thina sekhenani ikhenani yethu yena niyazelaphi uthi hayi sabasebuhleni uzona athi hayi thina basebuhleni hawu nawe walokho hawu la ibihlola bo awusakwazi ngini kwakuyikuphi ngoba ebuhleni kubo kwamduduza shembe yini wena wami uba nezincwadi zemizi yamanye amadoda upho wakho uyazi abantu bake badlale indoda engazibe nanedokode emzini wasebuhleni bayikholwe kodwa abantu bayiphuphu uyandoda ekhuluma ngayo akazibe nedokode bihla ibelele emotweni kodwa uthi umuzi wasebuhleni wabo ungenawo ngisho umuzi wena
usuke igolide leludi lakho ufuna uligcwalisa uyiza namhla iza Amanda. Oh, Isa. Anamhla iza Tiwa yindoda yathi ingale phesheya kumfula isigula athi engathi babeli bangithathe ngiyibuhleni ngokuthi ngiqhamuke bebe ngishaya ngifela khona mangifela khona ngongena ezulwini funa uzongcolisa izandla zethu uyazi kuyenzeka abantu baduka emini bebhekile weManazaretha manize lana anoba eza esontweni abanye mabezela nabo sebengezile esontweni bezela into eyiningi ezingekho bazofuna imali ayikho imali la ubona lento enizobe niletha kumina akuyona imali yinsizi umlilo wamalahle kodwa mangukunika wona ayawuphilisa umndeni wakho kepha mawusuyithathela wena ayawubhubhisa umndeni wakho uyabona izikhulu ezokuyikhulu ebuhleni hayi kuphela ingane manje imini isikhulu ifivili thiliza safuna nje ukudlula kwenye indawo ngibafica amadoda ehlele eqoqene esevele ngijikijela nje amaphasela o400 rand isiliva ngibona bawabange kwajikijele ngewindo ngibona bawabange mabeka bawabange ukuthi shiyani ledo zane ebuhleni nini ngoba niyazi nihlale la Aiza namuhla iza Amanda eqaleni mhla ngiqala ukuzala bathi ngidukisa abantu hawu abasaduki manje maseni ngithi ekhenani ngiyekhenani nani nakhona naye la kuduka khona selithi ekhenani yenu nifuna ukuduka nani uyazi amadoda afana nezingane ikhathi zovalethi sibe emgaqweni size sifune ukushayana siyingane ngithi yami le athi umiye yakhe sesikubanga la ukuthi yakhe imoto ila madoda ke sebanga leyo nto manje kodwa kufanele mhlawumbe akakwenze lokho bahlale emgaqweni uthi ekhenani yakho ungayazi nokuyazi yabika isango seli
Ngiyabonga abantwana baNkulunkulu. Ngiyacela abantwana baNkulunkulu niqine ekukholweni, nikholwe ngeqiniso. Ukuze uSathane ahambele kude nani. Ngoba uSathane uhlale khona. Ezobonisa futhi bona labo basebuhlini. Ngoba vele abanye sebaduka kudala. Khona la uthi mawuzoya khona ngemoto ubona labantu badukile. Bayadabukisa. Inhliziyo ikhumbule emuva laba abaleka khona. Bengaxoshwa umuntu. Uxoshwa ubungcwele. Mawuxoshwa ubungcwele phambili ufice. Uyofica usisi nokukhala nokubhedla kwamazinyo neyembizi. Yabona ebuhleni abantu bakhona bengasebenzi bahla ngathi bayasebenza. Kodwa kwezinye indawo abantu vele ubona ukuthi akho umsebenzi la. Uthi mawuyabheka uzudabuke. Engangadabukela omunye wakithi ngamnika u2000 hey wangibonga njalo waze wafa engibonga. Kwangumfowethu lo ngamdawela ngayo ngavela ngahlangana naye ngelila ngathi ayonza imali awujike ngiyopha le ndoda imali. Ngiyabona ngathi akuseyena. Siyamfanisa nonzima ndambona ubona wayimina abo wakithi. Afike ngamnika imali ayakabonga ngumntaka baba madoda. Ahambe emhlabeni esafuna nje sixoxe. Ngiyabona wayefuna uzocela intethelelo. Akudlali phela ukhipha 2000 ephaketheni uphindoda kathi ilambele. Asibonke nangu umuntu wakithi. Mina ngibalahla abantu bakithi, ibona abangilahlayo. Ngoba benosizi bengibikela ngiyaliphesha lo sizi ababika ngalo. Ulukhuni ke ukholwa amaNazaretha. Ngoba la ekhaya umuntu ufike enye into bese ehamba esenye into. Abanye bafika begula. Athi angasinda kuba uyena obiza lemhlangano yasebumnyameni mayesephilile. Esela noShembe lo wamphilisa. Nami nginazi izitha. Kodwa nginandaba nazo. Mase ngibuyana nezitha ko phela yilento engiyona. Kuphela mina fanele ngithandaze. Ngithandazela ukukhula ukuthi obaba omkhulu bangigcine ngikhule nomkhulu bami nobaba. Uyazi abantu uniyabona ukuthi umqansi ungene ebuhleni nokuma kule pulpit engime kuyona kumqansi ngabe siyashintshana phela ngayo kuba wona umqansi ngihlale ngime ngedwa la futhi anombheka uShembe nomehluko abanye uShembe ngihlukile mina madoda ngibonini. Yabona nje ipoint lokuqala nje ngimuhle awazi umbono uma uthandwa yiyo yonke into ekhona emhlabeni ephilayo. Yabona iphara awungagcoba ngokukhuluma ngabi ngami umbulali angagcoba isimo washo ngami
Ngoba phela labantu bathembele kumina, umhlaba uthembele ukuthi ushembe lo usikhiphe emajele. Ushembe lo usiphi imali sikwazi ukuthenga lokhu kukhala amaphara. Manje wena mase ukhama ukuthi uzenza mina acasuka kabi amaphara. Nami lento engiyona maNazaretha ngingafuni ungiphuca ngizenzanga yona. Bathanda ukungiphuca abanye bakwethu. Kodwa phela angizenzanga nami ngayithukisa ihleli. Yangena yangifanele futhi. Ungifundela ncwadi Efesu 5 verse 6 to 8.
Ngiyabonga abantu abankulunkulu siyitholile baba. Ba. Thathe mama siyitholile. Mani ngakhohliswa umuntu ngamazwi ayize. Mani ngakhohliswa umuntu ngamazwi ayize. Ngokuba ngenxa yalezo zinto ulaka laNkulunkulu lwehlela phezulu kwabantwana bongalaleli. Ngokuba ngenxa yalezo zinto ulaka lukaNkulunkulu lwehlela phezulu kwabantwana bongalaleli. Ngakho ke ningabi ngabahlanganyela nabo. Ngakho ke ningabi ngabahlanganyela nabo. Ngokuba kade nani ngobumnyama. Ukuba kade nani ngumnyama. Kepha namhlanje ngokukhanya enkosini. Kepha manje senikukhanya enkosini. Hambani njengabantwana bokukhanya. Hambani njengabantwana bokukhanya. Inkosi inibusise. Anothi manje ufunda umthandazo wesabatha. Ufunda ikhona indawo ezifundwayo la. Ezivikela lobuNazaretha uthi wabavikela ngamakhosi anamandla. Wachitha icebo labacebi babo. Lachitha icebo ngalelanga ebabelenzile. Oqale manje uqamba amangaleli isonto ufunda sonke isihlabelelo. Bese uyaqamba ngama bese wakho kwakho ke uqala ukufunda konke lokho wabhala babamkhulu ngoba leli bandla likaBhombela. Alinakoniwa nje wena ukuhlanipha okubhedayo. Ngomhla ka-3 April 2011 wachitha icebo labacebi babo. Wabavikela ke bona ngamakhosi anamandla. Ilezi zinto zenze ngomhla 3. Thema kwenzeka lezi zinto wagijima umuntu washiya isithunzi ejakhe enkantolo. Awusamzileli ke naye ubaba uThingo ke ngoba phela usamzileli ngoba phela ukuphila ifa awusazili ngisho ukuzila. Okusho konke into ebesiqondile ifa. Hayi ubuholi. Bahole wena Nyazi lezulu. Amen. Hayi thathani ifa. Yabona otsotsi abahlakaniphile. Bafuneka utsotsi abeimpatha. Abagwazi maye benkunzi yazo. Bayazi wena umuntu wabo. Ngolesihlanu nje bayakhangeza ulethe leyo nto bakushiwo hambe. Bahlulwa yini labo ukuthatha ifa balobengisa kwaMaBloemfontein nje mina ifa kusho ukuthi anginalo. Ifa lami yilo leli engiphambi kwalo. Awu napa abantu uyazi bengithi bahlakaniphile. Msani phela umgwaza nembulale. Nizobamba abani inkunzi kusasa. Awukahle ikupho kuyikona kona masikhuluma nje ngokukholwa. Ubuholi, imali, ifa. Ukholwa kusese khona lapho. Cha phela sengiyabuza amaNazaretha. Ufuna ubuholi. Uthi sakhuluma ngobuholi ukhuluma ngamafa ababuthingo. Bese ke bese phendukayo bese benye bebayili babethi abafuni mina. Bafuna nina. Hayi mina. Hayi Unyazi kuphela singalifuni siyanifuna nina. Phela ngaze ngibe kulayini mina ukunikela. Wabona ukuthi le nto ayina profit le nto isukela. Ukholwa phela wemadoda into enzima kabi. Yabona umuntu noma enikela ngesihlanu. Akwazi ukumnqaphela fanele wena njengomholi uthi inkosi ikubusise.
noma ngafaka okukhulu isibuso siyafana. Manje ufuna ukuhola noma ufuna amafaka ababuthingo, thatha amafu yekisonto. Leli sonto alilona ifa. Uthi ekhenana nathi umuntu naye ekhenana yakhe. Awu, nawe mhlola bo. Uyebuhleni hayi nasebuhleni hayi ebuhleni kwami ikwakho ibiyona indlola la kuyona ebuhleni. Ebuhleni kubo kaMduduzi. Amen. Nomndeni wakubo. Hawu wena uma washiwa into nawe uthi yakho. Ngempela kanti yini oyifuna emhlabeni? Hey. Bona abantu abayiphuphu ngalendlela ukuthi ababoni bajaha unogwaja kagesi bona bagijima ngenyawo. Lo nogwaja upress iplug nje awugijimi lo yimina. Emva kwami lapha ehefuzela. Kodwa bangifici. Oh uyubona phela namoja ukuthi ungayifika ukuthi hayi cha ayikho lento. Uyazi masikhuluma ngemali sikhuluma ngamafa bese sikhuluma ngokholwa. Uyabona imali yamkhipha umuntu okholweni. Uyabona mawusuna amabhizinisi amaningi uyalikhohlwa isabatha. Manje laba bafuna ukuba baholi ke bazohola kanjalo manje babhekene nemali kababuthingo. Nezimoto babesho ubaba singakambeki sese kubelungu lapha. Bethe abanye bokohla sebehla ngeformatic. Hayi baze bethe nanamanje iformatic imile. Umina lokho ngishitade ngiyidumise bese ngiyayicisha. Awu kanti wena uzele iformatic leka ungazi ngizokholwa. Bese uyayibonela ke na uthi cha hayi. Hayi labantu khona laba bezoyifuna esentweni. Abazofuna kona nje ubhayisa. Kwayishula abafana basendiya. Uthi umuntu ayibiza ngomholi nje uyathanda ukuyibiza lo gama. Into ayifunayo akuyona leyo. Manje leli ifa leli likababuthingo ayisebelwile abanye sebeze balishiya. Nabanye bazolishiya. Akwenjalo. Loze lisalele thina. Belo besibukela phansi nje. Ngoba phela ubabuthingo lo kwakuba uzala mina. Ifa la kwenyindla lidliwa kwenyindla. Kepha ke nani maNazaretha nibuye nibe umthelela ukuthi lezi ingane zakaShembe niphakamise nibize ngobaba nizone lezi ingane bese lezi ingane izicabana zodwa. Nibuye nibe umthelela kulezi ingane zakithi. Ushilo bayethu ucela niphume eyintweni zakaShembe niphathe isihlabelelo nesicephu neBhayibheli makuphela inkonzo uyedokodweni. Ungaloku uwona lezi zinto zala ekhaya. Umndeni lo.
njengayo yonke eminye imindeni. Uthi uma kukhulunywa indawo yomndeni, ikhulunywa umndeni, ingakhunyulwa abantu, ikhulunywe emakhoneni abantu bangaphandle. Ngiyanicela amaNazaretha, lento kaBhombela size singayoni, siyiphathe kahle njengoba siyiphethe. Futhi singadayisani. Ningamakhela omunye umuntu amanga angazabulawe. Abantu balesonto babi kabi. Babi kabi abantu balesontweni ngamanga. Angabulawa umuntu ngamanga ala esontweni. Imali asingayithandi kakhulu, asiyithandi kodwa hayi kakhulu. Ngifundela indaba yemali la. Timotheo uqala 6 verse 10 ya 12. Baba ngiyulolu hamu alo sizi awamba nami ngangishi ulelishane awungilolu hamu ayithola baba. Ngokuba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Ukuba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Abanye ngokuyifisa badukelwa ukukholwa. Abanye ngokuyifisa badukelwa ukukholwa. Basigwaza ngemijunjo eminingi. Basigwaza ngemijunjo eminingi. Kepha wena muntu kaNkulunkulu balekela lezo zinto. Kepha wena muntu kaNkulunkulu balekela lezo zinto. Jonga ukulunga. Jonga ukulunga. Nokumesaba uNkulunkulu. Nokumesaba uNkulunkulu. Nokukholwa. Nokholwa. Nothando. Nothando. Nokubekezela. Nokubekezela. Nobunene. Nobumnene. Yilwa ukulwa okuhle nokukholwa. Yilwa ukulwa okuhle kukholwa. Ubambelele ekuphileni okuphakade obizelwe ko. Ubambelele ekuphileni okuphakade owabizelwa kukho. Ngiyabonga baba, Nkosi ubusisa. Ngokuba ukuthanda imali. Ubona leli ibandla lakithi lisenkingeni nje. Ukubanga izinto eziningi. Ingenxa yaleli visi ngokuba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Indoda ithi yabona ifala la ekhaya yasibona yasibona ukuthi ifanele ihlanganise amadoda athize ukuze igcinele lifa kuyilabo. Ukuba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Abanye ngokuyifisa waseyifisa imali kuyothi kodwa iseyifisa yena. Badukelwa ukukholwa basigwaza ngemijunjo eminingi. Kepha wena muntu kaNkulunkulu balekela lezo zinto, jonga ukulunga nokumesaba uNkulunkulu, nokukholwa nothando, nokubekezela, nobumnene.
Sikulezi inkinga esikuzona nje. Ingakho ukuthanda imali kwamadoda athize ayesonta kuleli bandla. Kuningi nje athi makukhuluma nje mina namanje impendulo yakho akayithuli. Futhi engakhuluma la kodwa impendulo yakho akayithuli. Oningi nje kungicacelanga kahle. Ekuningi ngempela ungangicacelanga kahle. Kodwa engenawo amandla okukhuluma. Wangibangela ubuhlungu benhliziyweni. Ngangazi fanele ngihlanise nani. Ubuhlungu angabazi uva lo bani ngani. Ngiyacela ke batwana baNkulunkulu umkhulu bami babamkhulu ubaba uThingo inyanga yezulu ilanga uJohn nonke nibuthene phezulu kwalentaba uthi lonke usize benize ngalo noma eninalo nehle kulentaba seliphelile lo sizo. Na ucishe ngikhohle usiphuma ebuhleni sekungena incwadi lapha ebuhleni ithi hayi uhambo lwethu bese uhamba ngo3 kambe umuntu usigaxa amabhande uthi bese uhamba ngo3 sesi late ngakho lethu uhamba lisakhulunywa lisekho kambe umfundisi shozi abanye befundisi bathi nayo indoda ilethe incwadi uthi kade behleli besilindile siyaphuma ngo3 intatha kusa. Lencwadi uyazi isitha somuntu awukahle lo muntu oyengasabuza ingane isula ngo3 ekseni ngoba saphuma ngasikhathi thina ebuhleni siza la saphuma sathina madoda 4 sanga lesikhathi kuze kuyoshaya 4 bethulele nalencwadi eyifihle ephakethini. Ingaba wayihlangene nezitha ebeyingafuni lo luhambo lube impumelelo. Ngase ngumphendula mina abantu bamtshela hey asami ngeenyawo zakhe. Thiwa ukhishwe iprovince unenkanyezi eziningi la emagxalabeni ngithi mina koshoza bani imshela sami ngeenyawo zakhe futhi asidinge egadwa yimi ngobusamba shozi emdluli ngobusabaleka woza la ungibhincisa ibheshu ngihamba manje wangena umvangela umdluli wangibhincisa ibheshu wangibhincisa ngangigqoka ngangiphelela ngamfica lo mnumzane elanga sequgwaneni lakithi ngazi iqugwane la lo mkhulu bami ngiyashintsha ke mina ngibuye ngishintshe kadlule eduze kwakhe lo mbhemu owuyena oshaya indisheni kumina ngamshiya ngashona etempelini yafika sithandaza etempelini sasiphuma siza la njengoba sila namhlanje
Ukhona into efana neyazi weManazaretha ushemba kanaso isikhathi. Ya asikho isikhathi sikaShembe konke ukwakhe. Angithi lo mnumzane ngamtshela ngathi mina uthi wena ufana besiphomo 3 isikhathi esidlulile ngathi mina ngibani imtshela sami ngenyawo zakhe. Yeah. Samba ngalezi zami. Yebo. Uyazi kodwa sike sibe yibhuku thina abantu. Uyazi uhulumeni namhlanje uhulumeni ubathi owentando yeningi owethu thina abantu. Kodwa hayi asizondeli thina abantu kwala. Angcono amandi yangathi. Uyazi sahamba sasafika la sihamba namabhemu laba. Besikhathi wena ababhemu. Amaphoyisa engekho. Kodwa kuthi uhulumeni wentando yeningi. Basifikanga ke la. Ayikho into yakasivelele endleleni. Uthi omunye ukhishwa amaphoyisa manje esezokhokhelwa wena naye kaza amaphoyisa akhokhelwa wena. Usuhulumeni nwana. Uthi manje le manje bengasebenzanga hayi uyazi mangabe ungasebenzanga uhola ojabula. Mawuthi uyasebenza uzobusebenzana. Mina ngagcina ngala maphoyisa TRT la wayesiphelezela impela kwakhona indiyela lishesha ngempela lihamba laphansi. Vele wale ya TRT angiphinda ngabona abantu besiphelezela mina. Sasibafica indlela enje abantu. Akule game amaphoyisa bengwadlula edabukisa endleleni. Ingalazi ulimi abalukhulumile njengala maphoyisa ukuthi bebekade betheni. Mina ke phela mase ngihamba lo hambo laba bamkhulu ngivele ngiyiqhenya. Atha yangibuka amaphoyisa ngivele ngisheshe kakhulu kunakuqala. Ithi ngiyawabheka ngwabona abadabukisa abantwana laba. Usho ukuthi izwe abathunywa lona. Kanti into efanele iqondiswe abantu basibanika nje fanele begadwe thina. Nabathoilet fanele bese yanikeza wasibaningi. Ungabanika kanjani abathoilet a100 abantu abawu20? Uthi abawenzeni? Nkosi busiseni kuzwile. Sizovala inkonzo yethu yala entabeni ngesihlabelelo sesikhombisa. Cela umbangela ungubano wasevudelani esihola lesihlabelelo inkosi Mbusisi. Nkosi Mbusisi uphama bangcwele. Kala Sabini Yonke Pumula
Asibonge. Sefanele kubongwa akabongwe omthala weinsuku owayebongwe emandulo unyazi lwezulu umlilo oshubo hangu ushiswe indwele endala yakithi ebuhleni bamaNazaretha babehleli bengazi ukuthi inkunzi sematholeni ufikile olandelwa izizwe zonke ifikile inkosi uMesiya ufika bengathandi ufike befunga osibisi bethi ngeke weqe umzinyathi ngeke igibele phezulu entabeni ekhenani Wow, lwangena unyazi ekhenani lungene kwalilize amakhosikazi akithi khona lapha ekhenani athi athi namhla kunamuhla athi angena inqole emasondosondo athi angena inkosi ehlezulwini azoba ngumuntu ebantwini athi angena inkosi ezale igidi neyinkulungwane umlunguzi wamajaji enkantolo eDurban High Court angena afika ahlala thula ngasho lutho alijaji uyampi limqoqela inganekwane yasemajajini lithi akavuma ukubethela njengenkosi uJesu Kristu yaseNazaretha eyavuma mayi isilwane sezulu lwahlaba lwedlunya sinjengenayithi lwayikhomba phezulu ePeter Marisburg emgungululo vondo ngazibomvu nakhona kwaphinde esinye lwahlaba lwedlunya sinjengenayithi lwayikhomba phakathi eBloemfontein emajajini umlunguzi wamajaji uncwadi ezapho ngobusaphalala zayiphuma emajajini khona eBloemfontein emajajini babulala umuzi wenkosi inyanga yezulu bathumela ishelifa bathi akazodla amafa asebuhleni kuphuma inkosi yasembusweni yezulu kungene bona ongqeqe ngeke bakubone lokho amaza ngagobhoza bheke phezulu zonke izizwe zokumona lwangena unyazi olukhulu eHarrismith yangena inkosi ehlezulwini nazoba umuntu ebantwini wazamazama iy'ntaba zasentabazwe kwakwenanela iy'ntaba zondi nokhahlamba kwenanela umgwaqo omkhulukazi u-N3 zajaba iy'moto ku-N3 zathi khimilili zathi vivalala zathi asisayi indawo la sonke singabonyazi imambe evimbe esangweni eHarrismith waze kwasamabhunu esiyokho ebikelana liyabuza elinye kwamanye lithi kwenze njani no amanye athi namangazi zonke izizwe zokumbo Umgido abantu bonke kusasa. Nkosi nibusise. Uyavala umhlangano namhlanje lapha entabeni. Uyaphuma umhlangano ngomsombuluko ubuyele ekhaya ebuhleni inkosi nibusise. Ningaphinde nibhale ukuthi siphuma ngo3. Imini engizothi kuyaphunywa manje wena wazi lutho ngo3. Imini ngizobheka khuluma nobhombela nomkhulu ilanga nomkhulu inyanga yezulu noba uthi ukuthi siphuma nini bese bayangiphendula bese ngidasabeni madoda. Kodwa ilanga umsombuluko. Hayi umsombuluko emini. Ngizozwa ngami nina. Ngoba ngizobe ngikhuluma amanga la inkosi inibusise.
bese ngicelela laba bazohamba bephindele emakhaya kuthi ubaba umkhulu ilanga umkhulu Nyangezi nobaba uThingo babaphelezele babavikele engozini baye bagcine bafike emakhaya bephephile. Sinibusise. Nalungikhethe unyazi nasezulwini. Nkosi bengize ngokuzokhonza kodwa uma isihlalo sasezulwini sekuwukuthi angibingelele cela nje ukuhuba ivesi elilodwa isihlabelelo 170 segcinwe Samakhosi ngingumsebenzi wezandla zakho usesenyameni ilanga lamalanga namanje ngisewumsebenzi wezandla zakho baba ngimbewu yobuNazaretha kusukela ekumileni kwami bengingezile ukuba ngizokhuluma bengize ukuba ngizokhonza ngizonxusa esihlalweni sikaNkulunkulu kaShembe ukuthi lo nyaka mawuqala uma esekhipha ibusiso ebusisa amalungu ebandla
nami angiphe isibusiso sempilo kulonyaka 2020. Bandla mina ngeseka unyazi. Futhi ngizoma nonyazi noma yinini noma yisiphi isikhathi esizofika. Njengoba ke sengishilo bengize ngokuzokhonza kodwa ngoba sengithola umusa sengizocela kube kubili esihlalweni sasezulwini. Nkosi yamakhosi, ilanga lamalanga lathi amaNazaretha wafundisa ingane zawo ngoba yize seziyophatha izwe. Sekuyiso ke lesi sikhathi hlanzi. Ngicela ke okubili uma nginikwa ithuba lokuba ngibingelele. Okokuqala Nkosi yamakhosi, kulomsebenzi enginikwe wona ukulandela umntwana kwaphinda ngene osebenze isikhathi eside phakathi kwesizwe. Ngamandla ami ngeke ngikwazi ukungena ezicathulweni zakhe. Ngakho Nkosi yamakhosi ngicela ungimbathise isibusiso sokuhlakanipha ukuhola abantu ngokulunga nangokuqotho. Okwesibili Nkosi yamakhosi, ngicela ungiphe ubuhlakani bokulekelela ngamasu njengoba izwe lakithi sonke sibone ukuthi liyacwila. Abantu abasebenzi umthetho ufile. Ngisho nabafundile umsebenzi abanawo. Ngikhulekela ukuthi ke uNkulunkulu kaShembe kuleli thuba njengomNazaretha onikezwe ukuba kube khona iqembu lezombusazwe aliholayo, ngiphe ukuhlakanipha ukulekelela abantu bakithi ababhubhayo, siqhamuke namasu okuphephisa abantu bakithi. Izinkonzo eziningi baba sezingicele kaningi ukuba ngijoyine kuzo, kodwa sezizezayeka. Emsebenzini wami baba ukuhola iqembu le-IFP kanye nokuba umholi weqembu eliphikisayo esishamthetho kwaZulu Natal, sengiyohlala emlandweni ukuthi owaye umNazaretha kaShembe wake walimela izwe. Ngicela ke Nkosi yamakhosi ungikhulise futhi ibandla